asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethi nezinto amavasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethi wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje. Uyazi bafowethu kunzima kakhulu kulesikhathi esiphila kuso ngoba siphila esikhathini la kunezinto eziningi eziphambene nokwenza ziningi nje lezinto eziphambene nokwenza bebaningi abantu uthola ukuthi zibembethe uma bebaningi abantu ezibembethe bese kube sengathi zilungile zingalungile. Uyabona bafowethu lento emoya inkinga kakhulu. Ngizothanda namuhla ukukhuluma ngemoya embethe umuntu othandazayo. Yabona lento emoya bafowethu inkinga kakhulu. Kunomuntu othola ukuthi unenkinga kodwa yena akabona ukuthi unenkinga. Ngelinye ilanga ngiyahamba ngiya empophomeni. Mangifika empophomeni ngifike ngiyenze ngiyiqede lento engangade ngoyenza. Kodwa mangiphuma empophomeni kwakhuluma kumina into ethi kunabantu abathandazayo abanenkinga abangaziboni kodwa bona ukuthi banenkinga abadinga ukusizwa okanye abadinga usizo. Yathi lento kunabantu abathandazayo abanenkinga abangaboni kodwa bona ukuthi banenkinga. Hawu nithini na? Yebo kunabantu abathandazayo othola ukuthi imimoya ebembethe idinga ukulungiswa ayiqondile. Ngabuza mina ukuthi yipi leyo moya edinga ukulungiswa yabantu abathandazayo kodwa abangaziboni bona ukuthi banenkinga. Kwabe sekuthiwa kunomuntu okahambe ayi kumuntu eyomphakamisela nje isithunya uzwile ukuthi unesithunya wahamba wayakomphakamisela isithunya mhlambe kwesinye isikhathi kwenzeka walithola ukhamba lesithunya vele malifunakala ukhamba okanye impande yesithunya kufanele ukuthi uyihle. Omunye wathola impande engeyona impande wathola impande engcolile. Ingcole kanjani? Ingcole ngokuthi kukhona izinto esezi-ediwe kuyona ezizomenza manje kube sengathi umoya uyaphakama kanti lokho kuphakama komoya vele kugula. Angeke vele ngizwakale kahle kulento engizoyisho kodwa iqiniso. Ngenkathi lo muntu enikezwe izinto nembhemiso yonke leyo nto kodwa uyathandaza kodwa uyabhema umthandazi kodwa. Uyabona? Kodwa kunezinto azibhemayo ukuqala mezothandaza. Uma sezibhemile lezi zinto usiyaqala manje lezi zinto lezi ziyaphakama lemoya kuyena iyaphakama manje ngendlela engafanele ngabe iphakama ngayo. Siyathandaza ke manje umuntu ke ekuthandazeni kwakhe ke manje uyathandaza ke manje glory ikhona into engahambi kahle lapho. Noma ngabe ubani bafowethu uyabona uma ukuthi mawuthandaza kodwa manje ugcina manje ungasazazi na ukuthi kwenzakalani kwena ikhona into edinga ukulungiswa kuwena. Zasho njalo kumina izithunya ngiphume empophomeni kwathiwa lo muntu onjalo kusuke kukhona inkinga ekhona kuyena adinga ukulungiselwa yona. Akufanele ukuthi mawuthandaza ayifuneki leyo nto leyo. Ngiyazi ukuthi ngizwakala kahle ngoba abantu abaningi uzothi umuntu ukuphakama kwesithunya ayifunakali leyo nto leyo.
Mawuthandaza kufuneka ukuthi uthandaze nje kahle. Kungabi ukuthi kukhona into manje esihlukumezeka ngokuthandaza kwakho. Ake ngidlule la. Ngelinye ilanga mangaphosisi bazongilungisa abamaNazaretha abawazi umlando. Ngelinye ilanga mangaphosisi ngithi ingungu mahlombe. Ilanga lamalanga nabalothawu labahangula. Elabiza abantu. Malibabiza abantu lithi nonke ninithandazayo uzani la. Nebala beze bonke labantu ababathandaza bathi babathandaza thola uzobiza nje impela thina esithandazayo omashimane bonke labo bantu ababize athi uzani la guqani la nonke bafika nangempela abathandaza bafike baguqa bonke la babeguqa yabe sithi inkosi yamakhosi ithandazana bathandaza nangempela bathandaza abanye mabethandaza wow uNkulunkulu namandla yeah bamemeza yeah we growly we yabe sithi inkosi nina kushuthi ngenkathi bethandaza inkosi yababuka ithi wena buyela ngapha wena buyela ngapha wena buyela ngapha wena buyela ngapha bonke labo abantu bebethandaza bamemeze kube khona izinto engathi ziyabahlukumeza uthi buyelani ngapha nonke uthi nina ninenkinga nonke niyagula ninemoya nina yamandiki namandawo esafuna ukuthi ilungiswe kunina ukuze ningenithandaze kanje bonke labo abantu mabethandaza bathandaze nje kahle ingabe ibikho into ebahluphayo kwathiwa one side ibona bonke abantu laba abembethwe yingelosi ekuyizona zokukhuleka ezingenayo inkinga yabo nje ngisho lento abaningi abezwa kahle ngoba abantu into mayiqinisa bayifuna abantu awukwazi ukuthi mawuthandaza kuzoba khona izinto ezikuhlukumezayo uma uthandaza ngizokutshela ke mina mawuthandaza makuukuthi ngempela izithunywa nazi sezikhona uyazizwa uzwa ngenwele okanye uzwe okuukuthi ngemuva kwakho angathi sekukhona abantu uthi mawuqalaza akukho umuntu kwesinye isikhathi uzwe emzimbeni wakho ukuthi angisengedwa ke manje hayi ukuthi uzohayiza yabona makwenzeka njalo unenkinga makwenzeka njalo udinga ukuthi ulungiselwe into yakho ukuze ikwazi ukuthi iqonde awukwazi ukuthi uzohayiza ukuthi umthandaza wo kukhona into esadinga ukwelashwa kuwena yasho njalo nenkosi yamakhosi yathi nina nonke enithi manithandaza nimemeze kanjena nibhonge futhi ninenkinga kukhona into esadinga ukulungiswa emzimbeni yenu imimoya yenu isadinga ukulungiswa angezwakalike kabi bafuthu nodadewethu lento nje yokukhuleka akufanele ukuthi kuhlukumeze kufanele ukuthi mawukhuleka uyizwe kuwena emzimbeni lento uzokuthi yabona ke manje sengixhumene nabantu bami uzwe inwele shwaqa okanye uzwe la okuthi angisengedwa manje yina izithunya sezifikile eduze kwakho kodwa ke ngoba umuntu nomuntu wenza into ayithandayo nohlanyo oluqhubuthayi awukwazi ukulapha ngoba lona lisuke libona ukuthi mina ngiright nabantu abanalenkinga lengikhuluma ngayo ngeke bayizwe lento kanti ngempela usuke unenkinga mawunjalo akufanele ukuthi mawuthandaza umemeze kakhulu uzubhonge hayi kunento edinga ukulungiswa kuwena kunento edinga ukuthintwa imimoya yakho idinga ukuhlanjululwa ngendlela ethile kungaba ukuthi kukhona impande ekhalelekayo phezukakho kungaba ukuthi kufanele ukuthi uhambe basemanzini abantu bakho bayohlanjululwa kodwa into edingakalayo kudingakala ukuthi wena uthole usizo ngokuthi uphahle uziphahlele wena bese abantu abadala belethe impendulo kuwena bakutshela ukuthi yini le edinga ukulungiswa kuwena hayi lento lena okuvela uvukele umoya nje iwugula leyo nto uyabona makuthiwa unomoya ngempela mhlambe ke mina ingoba mina nginalento mina enginayo mina yabona makuthiwa ngempela unomoya ngempela hayi ngiyiphethe lembenge ngizobiza umashimane la
sizokhuluma nawo mashimana ukuthi isiphiwo sakhe sithi asifane nesiphiwo engasiphiwa amakhehla. Indlela yokusebenza iyefana, into eyodwa. Ingakho ngizobiza yena kuqala akazositshela yena ukuthi lento engikhuluma ngayo iyona yini, bese ngibiza uMazibuko. Ngibiza uMazibuko nazochaza, ngibiza uBhovungana, ngibiza uMlaba, bonke labantu laba bathandazayo nabo ngobatshela khona la uma kuukuthi nabo iyenzeka leyo nto ukuthi khona into ekufanele ukuthi uyilungise. Awukwazi ukuthi uma uthandaza khona inkinga ekhona. uShembe wengeke wakhuluma amanga ngoba uShembe selokafika emhlabeni akakaza wakhuluma amanga. Kulungile ke bafowethu, ngiyacela ukuthi siqhubeke subscribe kwi-channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese siqhubeke nokuthatha imifanekiso eqoshwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.